Sanibona. Ninjani emini. Ilanga lishisa ngempela namhlanje liyashisa likhipha umkhova entsheni. Thina sisengala eMega City sazo detox. Angithi phinde. Sazokhipha umngcele. True. Okusemzimbeni. Buka ngithi escape. Imaphethela kancane. Personally. Silala sikhona sila. Ya sikhona ke namhlanje. Fakazi lokhu 2026 sibuyele khona la sizothi hayi zonke izibili bonke zalo December sesoyikhipha manje uzinyaka moqala ungaqale kahle ekhiphe yonke lezi ezitoxic emzimbeni. Cut. Enjoy. Kufanele ngathi ngizanele. Sonibona ukuthi kuzanga kanjani? Asakhile abantu. Funa ukubona nje. Siwane ya. Guys. Usikule nto nje. Uyibona. Lebo yashintsha. Sonibona ukuthi. Kodwa sala ekhapeni. Ayashintsha. Nje movie yamasaji masaji yini ana nje kodwa le kama yes masaji masaji asekhaya zilayo yaani sina amandla lokuzwa hayi sithi kama mshini sikama nje ekithi bana nje ngathi ngihlala masaji nje mshini masaji abanye masaji kwanza mna masaji mshini yabo ngokuthi mshini masaji sisiphinde Oh. Ngiyabona phela manje fashion nje. Kodisa ukuthi ukontenza la esazini. Ngiyathatha into ngiyaphetha. Yonke le drink le ebengiyiphuza. Ukudla ngikho ngilibo uthoza futhi. Ngiyabona amkhamba shakisha amafutha nalana nje bangifakile nje guys yabona nje yena iyalento. Ngoba ngixolisa guys ukuthi imali ngisebenzela nemovie ngienjoying. Ngoba nemovie la kanje la ibamba yonke la lezi nje ithi khonde ikhamayo nala Uyaphosisa ke la. Ukushisa la iyakhama la ikhama ikholono iyakhamisha. Awasophosa. Yabona. Angizenze nami guys umshini yabo ukuthi unamandla yabo. Ngiyawuzwa nje movie ukuthi lezatha zemassage zomshini ngizizwa manje ukuthi zinamandla. Ngizona lokuthoba kumnandi namhlanje. After detox. Ngizona la nje. Angike umuntu ozokwenza manje ngizolala kamnandi namhlanje. Okanje la guys. Ubanda. Ithamanzi ngempela yashintsha. Ushintsha ngempela. Ukhombisa ukuthi ngempela le nto yenza umsebenzi. Inamandla le nto. Yalizwe ukuthi ayinamandla. Ukanje kwani. Usele 22 minutes. Sele 22 minutes. I'm getting there. 22 minutes le. So 22 minutes kodwa seyamanzi senje mfethu. Isekhala ngempela ukukhombisa izithelo. Zokudetox ukuthi hayi le umzimba bonjani. Hayi ngene kanje ngathi akunayina amanzi. Sasele 22 minutes amanzi sengcele kanje ayileke. Ayileke. Angikhona ukuthi ngene. Hayi siyabuya guys siyabuya. Manje ungakhona ukuthi uwe kanti waphela awakho phela lamalento. Hayi ngisikholwa la ukuthi mina lo ngathi kuthathwe kwalethwa amanye amanzi omunye umuntu engafuni ukumusho la. Kabo balo. So ngabonile wami guys amanzi adecline ngabonile. So sengishintsha amanzi banika lawa akanje guys. Hayi Kodwa ngoba mina mind guys ukuthi ngingene kulamanzi omunye umuntu ongengimusho guys. Kodwa nizomazi mina ngiyazi nizomazi ukuthi ubani ngoba abantu ngamanzi. So manje bangifake kona ukuthi ukuze ngikwazi ukuthi ngikhombise ukuthi yabo ngiyazwelana naye ubuhlungu bakhe bokuthi uyadetox ukhipha amanzi kanje. So yakona ku right. Yabona la kuphuma opaprika, kuphuma mother in law la baphuma izinto zomzimba. Ngoba nosebe uba 6 gani laba sibathi ngisho baphuma manje 6 gani yonke le iyaphuma namhlanje. So yeah. Ngizoyihambe ngilelula nje. Kuma yonke lento yango December. Yabo ukuthi kwa Christmas nje konke le libonke siyaphuma namhlanje. Hayi. Una ngathi samba kahle la kumina. Samba.
isikhathi sesiyahamba senzathini asekhathi phansi sayilanga aselanga guys ukuthi nje lena sathi lezo ngempova ingathi ngishayile njengabhudu ngihlale la Futhi sikhona ezochaza kahle. Yo, hayi shame. Sezonjani? hey ngisizwa ngiye right mfethu kodwa on a serious note iyadinga ukuthi wonke umuntu ayenze le nto indaba ye-detox ukuze umzimba ukwazi ukukhululeka ngoba kuthina sonke sikwazi ukuthi sifake lezi zinto zokukhipha kuba ngcono lokho ngoba kukhipha yonke into so yeah ngiyabona ngiyezwa nomzimba ukuthi ngathi khona okusukayo so yeah come guys nize khona la eMlazi Mega City ilapho betholakala khona labantu abadetoxayo so yeah igama lendawo bani ayisengikho revive herbal health kubhalwe kanjalo so yeah wozani la eMega City guys ziyabuya ngempela uma ufika nje la indawo sobala moza ngase Marisburg like ngala ko Wimpy nako Galitos ingalapho le ndawo so Duzena senani Ntokozo FM Ntokozo FM uze ngakhona nje just uzo detox uze nje uhamba nemama izo detoxa noma ngeza nifamily ni detox into emnandi leyo right esizayo futhi qala unyaka nomzimba wakho ufresh ukhiphe zonke lezi zinto lezidinga ukukhishwa so yeah ziyabuya nje kathi kumnandi come iyo imphumela lekusele how many minutes lapho kusele 7 minutes sele 7 minutes ngoba kuqala nje beku 30 minutes ubona halisesikhathi seqala amanzi emhlophe so kukhombisa yona imphumela ukuthi hayi futhi wakacwela umntwana naye ungcolile ngaphakathi igazi lakhe belingcolile umzimba ongcolile nezinto sibindi yonke